Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, Onika. Please don't forget to like and subscribe, ne? Onika ngizokhuluma ngeindaba zempompoma. Impompoma sikhuluma ngalamanzi eza from phezulu. Ngiyaye ngigulelwe ngisanganelwe yiguli zikamoya. Umbona umuntu ukuthi hayibo. Lo muntu akekho emandleni wokuphahla nomkhuleko kodwa uthi uboniswe impompoma. You know, asekele ukuyenza izinto. South Africans sinale mentality yokuthi mawu South African uyinyanga, we expect this. Mawu mporofito, we expect this. Asiphumeni ngempela ku that mentality because of you find abanye abazalwa ama South Africans bobabili abazali. Kukhona umuntu imvelaphi kababa thola ukuthi ihitha le eNigeria, eZimbabwe, Mozambique, you know. So not everyone umprofite uzogcoka isiphika. Not everyone oyinyanga uzosebenza ngemithi. Not everyone umthandazeli usebenza ngesiwasho. Phumani nje kuleyo mentality izawukulimaza because of you end up uyenza izinto ozibona kubomakhelwane ne-society, which is it will kill you. Namhlanje ustakile because of ustake ngempepho thola ukuthi wena kufanele ushunqisa impepho. Ustakile ngekhandlele thola ukuthi akufanele usebenzise ikhandlele. Ngeke sifane. Ingelosi namathonga wadabuki esigodlweni esisoda. Yes, singakuphi basic kodwa angeke kube yiyo. So ngizokhuluma ngempompoma. Impompoma inida amandla athize. Inida spiritual level esithize. It's not for everyone. So yebo ungaba naye umkhulu noma ugogo noma umama noma ubaba owaye namandla wempompoma amelana nempompoma. Kodwa it doesn't mean ukuthi singathi siyibona lento sivele sikise empompomeni. Yes, kungaba ibe outstanding ukuthi hey mina bengiphila empompomeni so lengane yami ngifuna laphi. Kodwa ayimani vele igijimele lapho. Kuba ne training nyana esithi ama treatment ekufanele kuwathole. Kuba nama treatment ekufanele kuwathole. Remember, you need to activate ispirit sakamkhulu. Le spirit sakamkhulu sakagogo esasiphuma sihamba intaba sihamba amanzi impompoma. Leso spirit ukhumbule usatshelwa ngaso. Utshelwa umme Onika unyoka yamanzi, uchuluvero, yabona into enjalo. Kodwa ke you need ukuthi leso spirit uphile naso, ufaceane naso kuqala. Kuyaye kube khona lokho ukuthi manje yes, this one is very important. Ungazibuzi ngani ukuthiwa spiritually gifted or sithi bathi unobizo but kunemimoya around you. Does it make sense? Because bekufanele ngabe uprotected. Kungani? It's because of you are born like a gold. So le gold le iyona egijimiswayo kuwena. Kukhona namhlanje umuntu osurround izitha because of le gold. Awazi nawe leyo gold ukuthi nginayo yini. So kusuke kuyilonto leyo. So impompoma abantu uma usaceke emkhulekweni ungayisondeli. Uma usaceka ezintweni zokuphahla usacakekile, uma ungahamba ihlana ungasukeli impompoma. That's why inihamba ngamanzi. That's why nabogobela nabathandazeli, please understanding lento. Umuntu aka activateelwe ingelosi yakhe. Spiritual healers asivum bathina sivundluli o asiyenzi ingelosi
ukuthi bathini ibe khona emntwini isuka ikhona vele. Kukhona umkhulu be-school life na izolo uNgobezitha bekakhuluma the very same thing. Uthi yena yebo ubunyanga ubutshelwa abantu not yena ukuthi uzibiza inyanga. And legama la kaGobela kusho ukuthi kwamele bamgobele na. And when it comes to abantwana babizwa amagotshana, ngaleso sikhathi lelo gotshana lelo idlozi elikhulu wena ulibiza igotshana. So nazo inkulumo esizikhulumayo ezintweni zikamoya yizo namhlanje ezigcilazayo abantu. Yizo lezi ezigcileza abantu ukuthi namhlanje umuntu abe nalento yokuthi ngugobela ngizogoba noma yini. Remember, okay, indaba yikho lapho, indaba isempompomeni. It's a story for another day now. Impompoma idinga amandla, idinga umuntu ozimisele, idinga a full time 24/7 Dlozi child noma ngithi ngelosi child. Ifuna umuntu osekazithintithile ukuthi yazini ngikhathele impilo yala emhlabeni ngihluphekisile, sengena kwezomoya, sengena kweedlozini. Kukhona omunye wathi kimi, hey gogo ngiphuphe impompoma. Only to find that angifuni ukuyibiza lelo gama futhi ithi ngiyibize vele. Only to find that ukuthi iloli. Loli is not a natural mpompoma, it's a man made. Ngithema ngimtshela zange sangithinta ngendaba yempompoma. Because it clearly shows ukuthi uhalele impompoma le abayikhulumayo ukuthi mawungafi hey nani baprofite zinyanga. Mani ngathi nje impompoma kufuneka amanzi empompoma. Ubona nje ukuthi hawu lesi siguli ekufanele siqale sisilungiswe ecala mentally. Bonhlanyela abantu. Emakhosini Thokozani Camagu Lesedi Kganya. Hayibe buroko. Please don't forget to like and subscribe. Give me onika. Amen.